Ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsika kunalamadoda ayezinsizwa namhlanje lamadoda ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsika. Uthi waliwa ukungazi ngoba ukube bazi ingaba kazange wazimbandakanya nocansi. La sikhuluma ngomfokazi wakwambulazi unqwazi lensizwa yakamamkhwanazi eyaphuma yaya eJozi ihamba ngoba ifuna umsebenzi, yawuthola umsebenzi, yathola nezintokazi ezazizinhle wawungafunga ezasenazi, yahlala yadla nazimali. Kuthiwa ke ubengasayi kowakhe umuzi, ubengasalali kowakhe umuzi, ubeselala kweminye imizi, engasalali nowakhe umfazi, elala nabanye abafa zi bakweminye imizi, alale namadoda kazi akweminye imizi, alale nezinto kazi zakweminye imizi, alale nezalu kazi zakweminye imizi, yengasalali kowakhe umuzi. Uma efika mese kuthuka ngisho imbuzi, esenomkhuhlane oqaka ngisho kalimuzi, mathi ubenanesifo sesandulela ngculazi, umesho uthi waliwa ukungazi ngoba ukube bazi engaba kazange wazimbandakanya nocansi. Ayakhala-ke wakhe amadodana namadodakazi akhe lo mnimuzi, kukhala ngisho umkhwe nomkhwekazi, bakhalele yabo indodakazi okwangeya kwabo intokazi inhle imhlophe kuhle kobisilo nkomazi eyadlala abantu engabazi abayiphendula isigqila socansi, namhlanje seyiphenduka umfelokazi, yayikade seyisalukazi iyisaliwakazi okwangeya kwabo intokazi, seyihleli imbethe itshali ikhala ezimathonsi ilokhu ithi yaliwa ukungazi ngoba ukube beyazi ingaba izange yazimbandakanya nocansi. Kwakugcweleke emngcwabeni wakhe lo mnimuzi, kugcwele ngisho abantu esingabazi beze la bethi bonke bayamazi, abagcini ngokwazi ubuso bakhe kepha bamazi nangaphansi, kepha bonke bethi saliwa ukungazi ngoba ukube besazi engaba sizange sazimbandakanya nocansi. Yingakho sithi kunalamadoda ayezinsizwa namhlanje, lamadoda ayezinsizwa iwona lamadoda asezinsika, iwona lamadoda asezinsika, iwona lamadoda asezinsika. Impalopalo imvunge ngobuciko, woza woza ma-Afrika uzolalela, thamela thamela nazi indaba zobuciko.